Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini nonke nezibusiso zika Allah zibe nani. Namhlanje ngifuna ukunipruvela isalam. Njengoba ngilokhu ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh is in the Quran. Is in the Quran. Wallah uthi sibingelelane kanjalo. Allah wafundisa umuntu oqala uAdam ukuthi abantwana bakho bonke kumele babingelelane kanjalo. Mabebonana bathini ukuthula kube kini noma ukuthula kube kuwe. Ngizokupruvela namhlanje eBhayibhelini ukuthi ngempela kumele masihlangana, especially masingamakholwa, sibingelelane kanjalo. Ngihlale nginitshela ngithi thina maSulumane noma thina amaMuslim akukho thina esizenzela kona singakutholanga embhalweni. Akukho nokukodwa, konke sizenzela kona esikwenzayo sikuthola from the Quran or sikuthola from imfundiso zikaNjingalwazi uSolwazi uMuhammad ukuthula kube naye okuyisithunywa sika Allah sokugcina asiletha emhlabeni. Nakuzo zonke ke ezinye izithunywa zakhe. Asizenzeli thina. Lalela ke. Uma ngabe ke uvula ke incwadi kaJohn 20 iverse 19, uJesu wathi kubo, uyivule nawe, ukuthula makube kini. Assalamu alaikum. Is Arab leso kodwa ngesiZulu ukuthula makube kini. Ivule nawe John 20 verse 19. Bese uya kuSamuel wokuqala isahluko u25 iverse u6. Yezwa uDavide watshela abantu ababeya kuphi ayebathumela ezweni laseNabal, wabatshela ukuthi nina uma ngabe nifika kulabo bantu labo anobabingelela nithini, assalamu alaikum, peace be upon you, ukuthula kube kini. Asizenzeli. Vula elakho nawe iBhayibheli. Uma ungayitholi lento engikutshela yona, ubuye uzongitshela. Uye ku-inbox wami noma ungifonele 078 214 3189 078 214 3189 061 458 5537 061 458 5537. Uma ungayitholi ungifonele ungitshele, ngizokwamukela lokho ngoba nami ngisafunda. Ngiyabonga. Nkosi yomsinibusisi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.